Namhlanje ke sithola sikhona la endaweni yaseFaye esigodini saseMandwarha sisemzini wakwaXimba bamazi kakhulu ke ababekhwezi ngoXimba uSuthu umlaba ukuthi uzoyichaza kahle yena kafushane kodwa mfethu siyajabula ukuthi sihambe size sifike la namhlanje kwazise silungiselela umgubho ka30 years. Nkwale ngathi iphupho uma ngabe uyacabanga ukuthi ikhwezi from 95 till today lizogubha for 30 years. Ngazi ukuthi iphupho kodwa ke ngingakaze lacisha ngisho emoyeni. Lokho nje sikushayela izandla zonke nawukuthi nje uJehova engathi ngaliphumelelisa njalo ngoba uma uzwa nokuqala ukusunguleka kwalo ubaba uStekeni ephezulu endizeni ebuka imizana lapha phansi efisa ukuthi kahle kahle yini ungubani uXimba uSuthu kumuntu ongamazi? uXimba uSuthu umzwandile wakwaXimba kusho uzalelwe endaweni yaseMhlopheni ngo81 kusho ukuthi ke sasesa ngokuqhubeka kwempilo kwasakha imvuzana nakhona futhi sahlala ngazo isikhathi esinganani sasesiyokwakha eMatimatolo then ke sekuthe ngokululeka kwegcekeke sengithiwa nami senginomuzi ngapha phela iyakhula indoda. No mfethu kumnandi kakhulu siyajabula ngathi sifike nje ekhaya kwaXimba. Wahlangana kanjani Mlaba nekhwezi walithola kanjani mhlawumbe nokuthi impilo nje iyayinjani utholana nalo msakazo? Ukuhlangana kwami nekhwezi futhi kwenzeka ngoba mhlawumbe uXimba uSuthu ngathi uphile impilo ezimbili from ekuzalweni kwami up until to 14 years kwaku 95-6 lapho ngase ngiba nenkinga yepolio eyangiholela ukuthi ngibe nokukhubazeka okusho ukuthi impilo yangabe isafana ke naqala ithe mangisafana naqala kwasho ukuthi ngumuntu ayithanda ukukhanda ngiyithathela ama-radio nje ukuthi mhlawumbe uhlaka oselifile ngilungisele lona ngoba ugesi sasingabi nawo uthole mhlawumbe uthola ibhetri yemoto ngixhumanise lezi zinto lezi ngenhlanhla ngilungise iredo kwangena isiteshi sekhwezi. Ngaleso sikhathi ke ngahlala kanjalo ke ekhwezini kusekhona indlela okwakuwubhaqa lokukhanyisa oma kuba khona ukukhanya angithi ngesikhathi makungena lo hlelo makuba khona ukukhanya lolu hlelo lolu luguguzela noma liqeda le stigma sokukhubazeka ngizwa kahle ungathi mawusukhubazekile bese uyitshela ukuthi sekuphelele ngawe ngoba nami ngangisana leyo trauma ukuthi abafana bezidlala nabo ibhola ngisakwazi makuphuma ngodlala ibhola yashintsha impilo so far wathothi mhlambe noma wayisebenza ngokuthi edayisa amafruit edrobheni ukuze sikwazi ukuthi silale ezidlile so wathothi maye nakuyena ke mase futhi ezama isikhathi ukuthi enze isikhathi ukuthi ungisiza kanjani before ehamba ngoba usakwazi ukuyilekelela manje usudinga umuntu ozokusiza so far ngamkhulula mathi hayi ma bawungishiye ngisondezele zonke izinto eduze ngizozama mina ukuthi ngizame ukuthi ngiyisiza kanjani nakuyena wabona ukuthi cha impilo kunzima kuyena kodwa so far wabona uma ngimhleli nekhwezi no izinto eziningi sengizamukele mina and then futhi ngakagcina ukuzamukela mina futhi nempilo yami yashintsha ngaphakathi ngoba kwakhona omunye umuntu osephila ngaphakathi ozalekayo ngaphakathi ezalwa yini ikhwezi ngaphandle kwaloXimba abebemazi noma umzwandile abebemazi khona umzwandile ozaleka ngaphakathi ke manje ngizwa kahle yaqhubeka ke impilo ke ithe ngo97 if I'm not mistaken ngase ngicela kuma ukuthi ngisacela ukuthi bengibuyelise esikoleni ngoba so far kushuthi Mlaba isifo sepolio sadalana nokuthi uphazamiseke ekufundeni ngoba ngangenza ugrade 8 ngiqala nje high school so far ngabe wathi uma uzokwenza kanjani ngabhala incwadi abhalisa isho omkhulu wasebuhlebiyeza uMr Masikane. Mr Masikane ngiyacela ngoba ngangifunde i-first term ngo96 January up to June yasiyangena ke lento lengagijima ke ngiphuthunyiswa yonke indawo ebhedle wathola mhlambe angisakwazi ukusizakala ndawo wathi Mr Masikane uzosizakala kanjani no
ngizozama ukuhamba ngama-crashes. Okay. Wathi ayike ngizokunikeza leyo chance. Wazi ukwenza uNkulunkulu wenza isimanga ngoba ngaqala sizoqala uJuly sesiya le kwase ku-97 la. Ahle uqala phakathi nonyaka. Ngiqala phakathi nonyaka manje. So far manje ngiqala phakathi nonyaka ngikhumbula ukuthi eklasini sasu-84 ngaphuma uposition 14. Okay. Sekulana ngoSeptember. Uqale phakathi nonyaka. Ngiqale phakathi nonyaka uposition 14. Izimanga uNkulunkulu. Sithe mase sivalela uDisemba engase ngiphuma position 11. Okay. Ngahamba ke sengaku-grade bani ngaku-grade 9 manje. First term uMarch ngashaya position 1. Hayibo. Second term ngashaya position 1. Third term ngashaya position 1. Ayike lapho ke wabona ukuthi cha ke seziyahleleka ke manje izinto uyihlela uNkulunkulu uyihlela ngenye indlela ke ngathi ngihlala nje nama top achievers. Top achievers esikoleni. Yes, esikoleni nje kwase kwazi ukuthi nje even ngisho ukuthi imoto layisithatha eWoolstone iyosibeka kuHlebiyeza. Okay. Uma kubizwa ama top 10 nje igama lami lingazovela. So angazi wambona uNkulunkulu lapho. Ngabuka amandla akhe ukuthi hayibo uNkulunkulu uyayithatha into engalutho eyenza ihlale namakhosi. Kwangagcina ke lapho ngahamba up until ngaze ngayoqeda ugrade 12. Ngithe mase ngiqeda ugrade 12 manje uyabuza uma uzokwenza kanjani ke manje. Angazi noma babona ama-results ami iNedbank yayisithi cha singakunikeza imali yokuthi i-registration uhambe uyofunda. Ngahamba ngayo eMnambithi. Okay. Mangifika lapha eMnambithi i-PC training yathi sekugcwele. Okay. So far kwasho ukuthi manje mina nganginale intshisekelo ukufunda manje. Ngase ngiya e-Ovayo International Computer College ngifunda khona. Ngithe mangifunda khona akuthatha ngisho isikhathi esinganani ngathi lokhu ngithola iziqu zami zakhona. Okay. Ngase ngiyithola. Okay. Ngithe mase ngiyitholile ngase ngiyabuya ke. Imisebenzi ayikho ke. Yes. And ngayohlupha esibhedlela ngenza ama-walk-ins manje ukuthi cha bafowethu ngisho akuthiwa ngizonginikeza lutho ngifuna nje ukuthi manje lento le sengifuna uku-experience lento ngithola isipiliyoni salento engiyifundile manje ngafika esibhedlela kwathiwa kugcwele. So far ngaya kaSASSA mangifika kwaSASSA wathi uMr Buthelezi lo wayephethe khona cha ngiyakunikeza mina ukuthi cha mawuthi uyimisele ngempela ngakunikeza lelo thuba lelo sikunikeze stipend. Shenga ayikho inkinga ngangena. Sithe masifika lapha yana kwakunamabhalane mhlambe babe u4 babe u3 ngabe wes4. Uyazi mfowethu ukubhala nje kwakusekune la into yami ukuthi Mr Ximba ukubona nje ukuthi nami senginento ukuthi cha lana ababhalisa babhala ukuthi Mr Ximba lokho kwakha angazi ngathi kwakhani kukhuthaza kakhulu ngoba so far nami ngase ngifuna yona impesheni. Okay. Ngiyalazi usizo lokuhlala emabhenjini. Utho mhlawumbe sesize sibuyele emuva sibaningi kakhulu. Siqala lomshikashika nje lapha kwaSASSA. So far online ama long queues. Uthola abantu mhlawumbe bahlala isikhathi eside abanye beze bebuyele emuva basizakala. Ngiqale ngibuke-ke lapha ukuthi okay kunabanye odadewethu esasiselana nabo. Uthole mhlawumbe mabefika kugogo bethi usizwa ngani ethi mhlawumbe ugogo ngempesheni kanje bese bethi i-address yakhe ithini gogo. Ethi gogo yini leyo nto akayazi nokuthi yini address. Bese ethi hayi awuhambe ubuye usutha abantwana bokubhala. Ethi mina no ngimjikisa ugogo ethi cha gogo uzala ngekubhalisa. Angithi manje ngizobuza ukuthi ugogo wapi. Ethi mhlawumbe ugogo wasekhe Drift. uButhelezi wayesenzele ishini elinekona. Bese ngithi gogo isikole sangakini yini mhlambe isempalaza. Nasi isikole sengithatha lo address leyo ngiyambhalisa ugogo. Uhamba ugogo usesizakele. Usesizakele. Kanti mina angiboni ukuthi ngesathi mangibasiza kanje abantu bengajikeli ubala abantu. Uthothi mase beyohola babuya nama ID sebefaka ama 50 rand. No akwenziwa lokho.
khona vele sikutholayo thina omncane. Manje lento lena kuba ngazi ukuthi thina senikwazi. Cha mfana wami, thatha le mali lena ubone ukuthi wenze njani ngayo. Ngaze ngabiza uButhelezi, babushenge. Kwenziwa kanjani uma kanje? Wathi uButhelezi, ayi angiyazi mina le. Hayi. Ngokwabo kwakukubonga kwabo. Kwakukubonga kwabo. So far ngesikhathi mina ngisebenza kanje, ngithe ngelinye ilanga sengi-aplayele ey'koleni-ke manje ngoba athi phela lana kwangeyona i-permanent kwakuthi nje ngizoyiveza. Ngase ngithola-ke kwesinye isikole singaphesheya la kuthiwa iseSkhotho. Ngithola i-post-ke khona. Nakhona lapho ama-interviews ngangase ngiwenzile koDante esibhedlela yonke indawo. Ngase ngithola i-post lapha eSkhotho. Ngithola kanye nalaphi khona isibhedlela kuthiwa i-RK Khan eThekwini. Naso kwakufuna ukuthi ngiqale nakusona. Ngase ngiyakhomparisha ukuthi no, so far ngoba impilo yaseThekwini iyashesha, let me start my life la eSkhotho. So ngaqala khona ngasebenza, sengithola permanent post-ke manje. Ngase ngiyasebenza-ke futhi khona. Ngithe noma ngingasekho lapha empeshenini, uthothi bayafika abantu bazofuna mina angisekho. So ngoba bazi ngenxa yosizo abanikeza lona. Yes. Ngikhumbula nje omunye ubaba wafika neqhude nesikukazi ethi uzonginikeza la. Uzobonga ngakho? Uzobonga ngakho. So far washothi angisekho mina. Wathatha lento bayisa ekhaya eMatimatolo. Even ngicabanga ukuthi inzalo lezo ngokunamanje isasekhona. Hawu, waphemba ngaleli qhude nesikukazi? Waphethwa ngaleso kazi. Ekhaya kwafa. And enye into mina ngangithi mangithi ngisiza abantu nginganaki. Kwesinye isikhathi ngelinye ilanga ngiseThekwini ngibona wathi nangu lo mfana wangisiza. Mfana wami nawu 200 rand ngikubone kabi ngenayo imali. Hawu. Omunye ngimbona eMaritzburg nakhona futhi. Hawu nangu lo mfana lo esenza lapha kaMavula. Mfana wami nansi imali. Wabona ngathi uthi manje sengazi ukuthi manje angazi mina. Uyayibona into oyenzayo. Iyakhuluma lento ukuthi kahle kahle uyayibekela kwawena ngokusiza abantu. Yes, ila ngabona khona kuba athi mina ngiyaqhubeka ngilalela ikhwezi la. Ngilalela ilokhu khona lento yakhe kangaphakathi mina ukuthi okay, engibasiza abantu. Uma ngisiza abantu ngathola ukuthi kahle kahle usukuyibekela ngoba ngesikhathi usiza umuntu buya sekuphindiwe. Yes. Sekuza kwena. Yes. Okunye njengoba singakhela. Khona omunye umfowethu owathi esekuvalelweni ebushini. Uyabuya ekhaya sekuyabheda yonke into. Njengoba ngiwuximba nje mina ngine NPO engiyisungulile la. Iximba Osud Foundation. So far bese yasicela noma yini iminikelo esingayithola. Besipha abasipayo. Ngimthathile lo mfowethu ngimakhele indlu nje la. Usenendlu yakhe yeblocks noma phela ngayiletheni kodwa one room nje wakhe. Ngefoundation. Iximba Osud Foundation. So far ngithi ke noma ngingayona into etheni. Kodwa usezokwazi ukuthi efihle ikhanda. Yabo. Nawuthi imvula zinjani ngeke ize iphephuke noma ibhidlike lodlo kalula. Iqinile iplastic ukuthi nje mhlambe ke ama-funds sinawo. Njengoba kuyiMandela Day nje ngabe mhlambe ngithenga upende ngiyapendela kodwa so far ke ngelinye ilanga uNkulunkulu uyowenza amandla ukuthi ngoba ngiyafisa ekugcineni ukuthi ngigcine ngiyipendile le yami. Kodwa ngiyazi kuyokwenzeka. Kuyokwenzeka. Noma ngenzeka namhlanje kodwa kugcina kwenzekile. Ngikhona ukuthi Mbukeli nawe uyayizwela ukuthi indaba kaXimba Osud inikeza umuntu owayithola esesimweni ongasho ukuthi sasikhombisa ukuthi ithemba lisekho. Kodwa ngokulalela umsakazo labuya ithemba wayithathela inqumo zokuthi ngibuyele esikoleni manje. Futhi kuyakhomba uXimba ukuthi wawuvela uphiwe. Uma uzongena phakathi nonyaka kubafundi abaningi kangaka usubalwa lapha phambili. Iyazisho lento ukuthi kahle kahle kube kuthiwa wavumela isimo wavumela isimo esasesikwehlela. Ngabe kwanamhlanje ukhala ngokuthi ukube ngaza. Kodwa ke mase siya mhlawumbe la ethi kuyacaca mfethu sayibona nathi singezona ingane uNkulunkulu uyakubusisa uyakusiza uyabona ukuthi indoda impela kwaXimba ezamayo neqhubekayo nempilo. Sini isifiso sakho ngempilo yakho ke? Bheke phambili ngicathi amaphupho asemaningi. Isifiso sami kahle kahle ngiyayizibona ngelinye usuku uma ngibuka
in nowadays abantu intsha kakhulu ayisebenzi. Ngiyafisa ukuthi mhlambe into engiyiphe yona ukuthi cisho lo nyaka lo soqala next year unyaka wami wokugcina ngisebenza kuhulumeni. Ngicabanga ukuthi mhlambe ngizozisebenza mina ngisungula amathuba emisebenzi. So usuhlela ukuthi uretire? Sengihlela ukuretire manje. And then bese ngizisebenza mina. Just because ngiyabona mhlambe ukuhlala for edeskini mhlambe lo msebenzi engiwenzayo mhlambe for inyanga yonke leyo nto leyo ngiyibona ukuthi kodwa mina ngoba njengoba ngitshela ukuthi ngineqimba uSuthu Foundation akhona amanye amabhizinisi amanye engiwenzayo. Ikhona futhi engayimentionanga ekamasingcwabisane. So far noma engatheni yona amalunga akhipha 150. So uma ikhipha 150 into thina siyenza njengamanje ngoba phela akakabi into etheni mhlawumbe mawuvelelwa umshophi ekhaya siyasikunikeza imali engango-5,000 uthi hayi cha uyobona ukuthi wenzani. Sengithola ukuthi ngiyibona ngathi njengoba ngikahulumeni ngiyabambezeleka. Kuningi abe ngiyakwenza ngikwenzela especially ukuthi mhlambe mina ngathola mhlambe intsha ewu-50 khona esikwenzayo ukuthi iqasheke ihole ngoba so far uphume nalesi stigma esigcwele kubantu ukuthi uma ngiyaqeda i-degree yami ngaqeda into ethile ngifuna ukuqashwa. Kodwa thina ayikho into esicabanga ukuthi singenza kanjani ukuthi mhlambe mhlambe ngiqeda into ethile ngisungule amathuba emisebenzi ngiqasha abantu ngiholele abantu ngibajabulisa abantu. So far into egcwele kumina kakhulu ukuthi ngiyazibona one day usomabhizinisi othile ukulekelela South Africa yakithi ukuthi mhlambe sibeke kwelinye izinga. Mfethu, umbuzo wami wokugcina. Ilokodo zokuhalalisela umsakazo Ikhwezi uhlanganisa iminyaka enga-30. Ngiyazi ukuthi uyilunga futhi kuMasibompani. Kahle ludwe uhambo lwakho neKhwezi zithini ezakhe ilokodo? Ngiyafisa ukubona umsakazo wethu uqhubeka uya phambili kakhulu nalokho oyikona njengamanje. Ukuthi-ke baye bethi nombeki wenkosi akabusi naye njengoba boSteke nje abasungula le ndlela le. So far noma sebesekosini ngiyafisa ngathi uJehova nalabe khona lento abayenza inkulu kakhulu. Kodwa so far-ke njengoba thina sanganene so far ngiyafisa ukulibona Ikhwezi ingagcini ngathi liguqula iy'mpilo zabantu njengoba bethi liguqula iy'mpilo zabantu. Abasho ngoba mhlambe as a joke ngicathi mhlambe khona i-research abayenza bathola ukuthi cha Ikhwezi FM njengoba likhona nje alikhonela ukuthi mhlambe kuzoba nje umnandi. No, kodwa kusekhona enye indlela esafuna siyithathe noma sesingale kwethu. Kodwa so far ngiyafisa uNkulunkulu elipha amandla nokubekezela ngoba phela ngicathi nalo khona ama-challenges ehlangabezana nawo likhula nje. Kodwa so far uNkulunkulu ebapha amandla beqhubeke njalo bengakhathali bengadinwa yithini. uNkulunkulu ebapha amandla nje bephumelele ngaso sonke isikhathi. Nabasakazi ngazi ukuthi nizalwa umama oyedwa nonke ngoba nje niyasibusisa. Ngiyafisa nani ukuthi uNkulunkulu aniphe amandla nefiso zenu zifezeke. Mfethu siyabonga ukuthi usivulela ikhaya sifike sizokubona sizwe yakhe indaba uNkulunkulu ukuthi wakusiza kanjani. Ukususa ebumnyameni semena wakusona wakuletha ekukhanyeni. Namhlanje ngokusizakala kwakho unenhliziyo yokusiza abanye abantu. Sikufisela okuhle nathi siyabonga kakhulu. Kade ke sinomnumzane Mzwandile Ximba endaweni yaseFaye namhlanje.